Uma ukholwa into oyibona kuphela kufanele ne-cellphone loyiphathayo uvele ungasaphindi uyiphathe, because i-cellphone oyiphethe iyakwazi ukukukhulumisa nomuntu ese-Johannesburg wenula, ukholwe ukuthi uye noma ungamboni. Ngifuna ukwenza nje ukushaya i-standard grade wathi nguyise more, wathi ngikwehlele njani nguyise kwi-first year level. Uyabona nje manje uma uphuma la ungena eShoprite uthenge i-tin le-Coke, ngisho i-can yeka i-500 ml, ngisho i-can ye-Coke, ubuka umbhalo awuqathi sarani kancane sicela ukubuza awume kancane nodayisa ayiyo uvela uthatha i-Coke uyifake phakathi. Umbuzo, are you sure? Ngoba bonke abantu abala endlini bayakholwa, umuntu abangafuni ukumkholwa uJesu kuphela, ngoba ezinye izinto bayayikholwa. Faka i-Coke phakathi ebala awuqali uzothi kanka ayiyo faka ethina, uthatha i-Coke ufakela emva kwalo kwayona lo ibonayo uyibona imnyama, usuke ungekho short iyo ngoba kwazi uyitest. Wena uyakholwa, umuntu ongafuni ukumkholwa uJesu yedwa. Buka khona manje, buka mase ngikubiza nje manje ngibuza umbuzo wathi unamali nebank, ungasho nje ngiyabuza nje unamali nebank, uzokutshela no 300 rand, uyawubona cha, kodwa uphatha i-card, akuyona imali lethu, uphatha i-card. Phone ingena ikureportela kuno 2000 mawuya eAbsa phatha i-card, awufiki lapha ungahamba ngisho manje, awufiki lapha eAbsa Sorani ngicela nongivulela la kunelokhuza nokunemali khona ngiyibona lutho, ufaka i-card, i-faith, ufaka i-pin, i-faith, ufaka i-card, ufaka i-pin, i-faith, ulinda utshela ukwaneta athi ngilinda kancane ngizokhipha imali yakho la, awukazi uyibone uphethe i-card. Uyakholwa wena, inkinga yakho awukholwa uJesu kuphela. Mase kufika kuNkulunkulu uyadawutha, kodwa ezinye izinto uyayikholwa. Somebody say ngiyakholwa. Fana ningitheleleni ugesi lapha bo, aningisendele ugesi, sewuphelile ugesi, bavele bakusendele inamba not ugesi, kuvele kungena inamba ngoba ngizokutshela mina uyakholwa wena. Emva kwalokho umekazana qi kwathiwa inamba uvela ugijima uye esigujini, awukakazi ubone noma ugesi noma kusiwa, uyaphantsa inamba usutshela nabathi ayikhulekani bazana kuzokhanya manje, kuzokhanya khona manje, kuzokhanya manje, kuzokhanya indawo usawusendile ugesi, uphantsa inamba qwa, uyakholwa. Nango ngamkholwa, awumkholwa uJesu kuphela. Yabona nje benzoshumayela ngulokuthandazela nje manje, sengifuna usense le faith onayo ngoba ayikho entsha. Lento ngendlela okholwa ngayo namanje, kholwa na ukuthi angani noma ngizolimaza kuzokusho neminyaka emingaka ukungakuna bo iminyaka emingaka ungayisho neminyaka emingaka, omunye ngina 30 ngina 35 ngina 40 ngina 45 ngina 60 ngina 70 or whatever, awusho hawusho ngoba ungekho mhla uzalwa. Namhlanje ucelebrate usuku lakhe ebazali birthday yami, hawusho ngoba uyizalwanga mhla uzalwa wobheka zonke izinto ezenze kungayiboni uyayikholwa. Ngisho ne-birthday watshelwa, wanikwa i-message wayibamba, igama lakho watshelwa walibamba, iminyaka yakho watshelwa wayibamba. uJesu kuphela umtshela ongambambi. Kulonyaka ngiyangithena 49 and ngo-19 August bazalana engakhohlwa njalo usuku lami lokuzala, hawusho. Listen, but let kuyikhalenda yakho, i-ID yakho
ngisubuzwa abantu convinced. Uyabona nje bangikhuluma nawe nje manje uthi hawu nangu babedlala ngathi hayibo mina ngina 25 hayibo uba 14 manje mina ngizalwa ngomhla ka19 uyakhola. Ngoba yonke into eyafika kuwena ifika imessage wayibamba. Amanye ama message uyawakholwa iyodwa ongafuni ukuyikholwa. Ngishumayisa faith kwi level yasethendeni. Ufuna kuze usho Sunday school. Ngakho angifuni ukuyifaka itheology, ngifuna ukuyifaka nje. Ngifuna ukunika ubasic. Ngoba ngeke umuntu la inhlelo ngakho. Sifuna standards. Hamba ngemoto nje ube nefaith. Nokuhamba ngemoto nje unefaith. Namanje nje suke ekhaya uhamba drive imoto uyazi ifaith yakhe ithi mangiphuma la ngizophinda ngingene kuyona. Ngoba usebenzela lento ekukholwayo. Uyazi iphi lengakusebenzeli ilo ongayikhola. Ingakho noJesu ubona ngathi akakusebenzeli nje awukholwa. Khona abantu engizobathandazela namhlanje. Ngifuna ukuthandazela abantu abakholwa kuphela. Ngakho I don't want to waste the resources. Angithandazeli umuntu ongayikhonte ngisho. Because I'm not making myself a name ukuthandazela abantu mina. Angisiyona lo abaprophet bamanga. Ma false prophets they are out there ukuthi bakhanda amagama abo. Ngafika kwenye indawo angazi andaba nalonto. Ngiyasho manje uJesu mawukholwa ngiyakuthandazela. Uma ukholwe kahle uzophila. Uma udoubt ungeke uphile. Then I go. Angikwelethi umuntu. But mina ngikwazi uJesu yaphila. Yabo manje uthandaza manje ngiya convinced. Ukuthi mangathandaza ngabeka izandla kuzo sinye. Sesizobambana ekuthenini ngiyibeka kuba. Kuya ngokuthi ngiyibeka kuba. Mangiyibeka kumuntu ochuza into ayikholwa ngiyakholwa lokho ngiyakholwa lokho hayi akukholwa lokho ngiyakholwa lokho ngiyakholwa lokho hayi akukholwa lokho ngiyakholwa lokho ngiyakholwa. Yabona weqe khona uyosala khona. Uyohlala ubambeke lapho. Ishwa lakhe elikhulu lokuthi mase into ekaJesu ongayikholwa zodwa zonke ezinye uyayikholwa. Understands? Umuntu ukholwa ngeke salifunda iBhayibheli manje. Ngoba kusazothandaza. Namhlanje I'm gonna pray for you. Shilo namhlanje ngifuna ukuthandaza ngisho labantu abacindezelwa amakhayikhayi. Awuzlo akwazi ukuphila kanje uhlushwa amadimoni. Guys, this is not life. Thandazela namhlanje. Futhi lalela ngipholile nje ngirelaxile. Yazi ngithembele Jesu uyaphila. Abanye bathi abafetha lenze lutho ukuthi ngithi wengane ngama oza la emhlabeni wakho kaJesu. Senze lutho. Sifuke kusenshitha akekho ofana nawe nonjengawe. Abantu kanti bephithizela beyovala ikhova sithi ubayede. Uhambe uzube mfishane uzama ukuvala isikhova baqi. Inyoni leya. Nekati elikhala nje enhla komuzi. Lokushikilisa yozudwa uya. Awukhalile kanti. Ukhulekela namhlanje ngiyalalela ngiyakuprovoke ifaith yakho ngifuna unyanye. Ngifuna umcasukela usathana ungaphinde ufuna ukumbona. Izingakanani imali usuyikhiphile? Ngakana abantu bedlala ngawe. Buka namhlanje awunalutho banakho konke bona. Abonje namhlanje buka ngisho mahala ngizokuthandazela akazongizwa ngithi ofika nenkomo nani ngithi ngizokuthulekela. For free. Sukhokhe kangakanani? Thatha ingane uyithanqasa useqisa imlilo wena. Ungajahi kuya uNkulunkulu ngoba ngisaxabene kwamanje.
jombisa ingane imlilo yaseqisa uya awulali singane imlilo yayijombisa wenza imkhuba ulimele la limele engqondweni uyeka into elulu zobambe kunzima angitshela abantu ukuthi kunzima kabi ukudla isono sinzima bethi abantu akunzima ukukholwa ukuthi nawe ukuthi isono awusazi awusazi bawutshela abantu abasesonweni ukuthi laphana emathaveni mase bexhawulana kuxhawulana ngamabhodlela lapha kunzima thina la sithi uNkulunkulu akubusise usobonela kusasa thina la isontweni sithi uNkulunkulu akubusisa sihlanganisa izandla thina la manje sithi uNkulunkulu akusikelele thina la ayinkonzweni sithi uNkulunkulu akusikelele lapha umcimbi uqala uma usuphela khujwana ngomese kuyashawana kunzima ukudla isono inkonzo yakho mayisiphela sekuxhawulwana nje kukhala ibhodlela kukhala umese kukhala isibhamu kukhala ucelemba kukhala inyawo kukhala yonke into siyakuyavalwa ake inkonzo lapho sekwenza ufefe kuthiwa kuyaxhawulwana nto hayi sesiyadedelana siyahamba manje qhuma unyawo qhuma isibhakela qhuma kosana sekuyaxhawulwana ubabona abantu bakhona ngakusasa ekuseni abaphuma endlini xhawuleke kakhulu xawuleke kwasekwe uvela uye kuJesu ophathana ngesineke utshobhala uthi esandleni awukodwa ingandla so